Ngiyabonga bantwana baNkulunkulu, inkosi izinibusisa. Ubuhlungu kumina, uyazi nginezitha. Ngithi angizoyiceba izitha la kuqala khona lo msebenzi kababamkhulu. Angilwina muntu kodwa nginezitha. Inhlangano yokubi njalo iyangilandela. Namaphepha mayithi ufuna ukubhala awubi abhala ngami. Ubefuna ukubona lo msebenzi kaBombela. Ngizocela nje la komzazela ukuthi nohlise noma yikho ukuthi ayabheke. Kusho nje lokhu akungikhathazi ngalutho. Mina ungabhala amapheji awu-50 kama I don't care. Ungifundela lapho babigwenza. Amahubo 3 verse 1. Uchombe u2. Uchombe u2 uye 3. Sitholile baba. Ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zababi. Ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zababi. Ongemi endleleni yezulu. Ongemi endleleni yezulu. Ungahlali enkundleni yabaqolodayo. Ungahlali enkundleni yabaqolodayo. Baba. Mina amaNazaretha angazi ngaxabana nobani nini kwenze njani. Bona ngifunda lencwadi le Amahubo 3 verse 1. Phinde uJohn okuphindela leyo ncwadi. Amahubo 3 verse 1. uJohn 2:3. Usalele awushayethi uverse 1 kuphela. Awu Jehova ziningi izitha zami. Awu Jehova ziningi izitha zami. Baningi abangivukelayo. Baningi abangivukelayo. Ngiyabonga baba. Bese ngishaya u3 futhi. Kepha Kepha wena Jehova. Kepha wena Jehova isihlangu kimi. Kepha wena Jehova isihlangu kimi. Uludumo lwami. Ubudumo lwami. Nophakamisa ikhanda lami. Nophakamisa ikhanda lami. Ngiyabonga abantu kusibusisa. WaNazaretha ibani munye. Nilwe ngeindlela zonke nibe inqobe uSathane. Ukhona into efanele enhlane yazi. Ningayikhohlwa. Ukuthi lamadoda ehla la entabazwe
hambe phikisa ubhombela uthi wena bhombela uthi abantu mabawuthi abayelithi nasithi bayeli abakaze ahambe la madoda namanje asekhona. Azayi indawo la madoda asekhona. Wakathi ngelinye ilanga abanye amaNazaretha ayethatheka iy'nkomo ey'beke lapha esibayeni sasekhaya. Manje sengiyasuka-ke mina ngiyotshela ubaba ukuthi baba manje khona abantu ababeka iy'nkomo ekhaya. Ebese ethi ubaba hayi ongikhumbuza mfana. Nami nini ngoba manje ngibhizi hayi bese ngikhohlwa nami sidlula isikhathi. Ngesinye isikhathi ngase ngikhumbula amaloli omunye wayeshayela iloli siyalayisha lapha ngase-ofisi kaphuma umhlangano. Sengiyakubaba mina ngithi hayi baba naku sengicishe ngakhohlwa cela ukukhumbuza kuney'nkomo zabantu ey'hleli lapha esibayeni. Uthi ubaba wasiza mfana wami gijima ubabize abaqanjwa abangakushela. Ngase ngibabiza uyabona mina sisuke e-ofisi kwakukude kabi ngaphakathi ngihamba nabo. Sasike sihambe bese beyama babe nomhlanganyana omncane basheshisa leyo madoda ubaba usemnyango ulinde nina. Awaqanjwa amanga usheme. Ngcono ukhuluma iqiniso bese uxolisa. Uthi ubaba amadoda siboshwa nje. Hayi bangihlekisa mina sebebonga isibusiso. Bathi hami uthi ubaba asiboshwa nje bathi mina asiboshwa. Uthi ubaba hayi besibusiso hami hami. Bathula nje ngababuka nje lapha bazobheda. Athi sefika amaphoyisa sekhona lo qhutshwayo. Bajulethi zikwami ngathi nami. Kuyenzeka-ke bantwana baNkulunkulu kwesinye isikhathi umuntu afike la nemithwalo yezono noma imithwalo yobubunyama kodwa-ke ubukhulu benhliziyo agcine ebuyele nayo kubo. Baba masize la sisuke sizogeza sizovuma manje wena mawuphika uzobuyela naye emuva lemithwalo yakho. Usibu sesisenekuzwile.